manje bahamba ngamagawuni yasubabona bawuthenga amafeti bagqoka impahla yokulala nalezinathulu lezi uyabona izinathulu zokuvilapha basilepa nabahamba you know bahamba yaze angithandi intombazana nahamba ikhukhumisa izinathulu ufunyefu konke lokho it speak about you akunama-morals. Now if a woman is like that abantwana banomama babanjani bese wena bhuti uyafika ubonisiwe kuloyo muzi awuboniswe wrong wena uzowuza umoya awuzowuza umoya amen ubonisiwe kulo muzi la kunezilefu khona ngithi ekuseni bawuthenga amafeti esitolo bahamba ama-distance bagqoke impahla yokulala bayothenga ukudla bagqoka impahla yokulala emona babajikise fosman ayikho into esensitive njengentombazana shaya bo-10 ahambe estradini impahla yokulala estradini angithi usendlini ithi usestradini hate me if you can and love me if you can. I really don't care. You did not hire me, you're not going to fire me. So shumaela.